Wawungayona ingane ephaphile, wawungayona ingane egangile. Awukwazi uzushintsha. Ekugangeni nje ongazi ukuthi wowudlala phela ukuyibhuquza ubungcolile kodwa nje uhamba udlala ney'ngane lapha eyodwa sengizodlala ngapha sahlala lapha kwacela. Oh, kweminye iminyaka nje angahlali nawe. Kodwa nje ekukhuleni kwakho kwangihlalele phela wena wakhula umsamncane. Kodwa nje ube nje. Suka encane nje yabo ukhule emncane uncela utransformer ubungayona ingane ikhalayo. Ubungakhali. Ithi ungakhathali mina ngicela uthembe kumina mengithi konke ngikwenzela wena suke ngiqinisile mina wena indlovukazi yanda kekho ozokushintsha noma impilo ingisinda uhlezi uthi mntanami izibambe siqine hlezi ngibonge enkosini ukungigcinela wena uphila cela amandla enkosini kulesimo ngikwazi ukukhipha we-true definition yembokodo withama kumina kunzima kangakanani usuku uhlezi phela sidla ngiyaphinda kwimbokodo uma ngiswela amazokubonga umama kumina ubaba kumina kumina ukukho konke ngalo music bengiphumelele uzothatha i-award baningi omama kodwa njengabo abakaze bambona ngawe ngiwinile vari witrophy kumina ma njabula ithangwa imali ngiyithola kwena ma uswaza lukho mnandi ngabe ngiqamba amanga kodwa ngibonga isandla sakho ngoba singenza indoda manje usungawari ma impilo isazoshintsha noma inini ngicela uzungakhali ma ngoba lokho kwesikhashana ngiyekuthembisa wena usungawari mama cela usungakhali mama ithi konke okufunayo usazokunika angithi uNkulunkulu emkhulu uzokubusisa ngicela usungawari mama impilo isazoshintsha noma inini ngicela usungawari mama ithi konke okufunayo usazokunika wena usungakhali mama cela usungawari mama ithi lokho kwesikhashana ngiyakuthembisa ngithi uNkulunkulu emkhulu uzokubusisa ngicela usunga ngiyakhumbula ngisase high school ngine-passion okwenza umculo ilanga kuqala khona ukuhlupha bhanka amaklasi spend isikhathi esiningi lapha estudio ngibuye ngifake uswazi uma sengibuya nasebusuku diniwe ungithethisa ukuthi ngibheke incwadi ngifunde hhayi ngoba ngangirude uthando lokurap lolukhulu kodwa uNkulunkulu emkhulu ngakulalela ngakuzwa ngafunda ngaphasa bheka manje sengiyibhungu ngawe ngaze ngibhale kugcwala ibhuku isifiso sami ukuthi ngikwakhele umuzi isifiso sami ukubona umndeni ujabule ngithembe mengithi lesibongo uzosinyusa ngoba inini akuqala okunye ngemuva eish kona kukho lula kodwa intaba ngizoyikhupha gcineni kuzolunga makufezeke nephupho yes anginolutho kwamanje nami ngisaphusha kodwa kukho kuzokuhlupha ma ngisakhona ngisephefumula eish Yonke le minyaka nawe ucabanga mhlawumbe ukuthi ngangizokwenza music. Ayi khona izinto, khona izinto engizenzayo ngisayingane. Ngathi ngiyakhumbula impela he. Awukushaya lokhu ushaya kodwa phela okudlala phela umuntu ayiqapheli leyo nto. Eh uyiqapheli leyo nto. Bekuthiwa phela imuntu eyakhula nayo igcina ifezekile. Ngoba ngikhumbula ushaya ingoma futhi ingoma ushaya ngakho washeshe wayiyeka. Ukusina. Eh eh isina anisina bepanekeni. Saze eh washeshe wayiyeka futhi. Ngiyakhumbula usho ukuthi hayi ma ngazi lo goso kanjani utheni wathi ngiyayiyeka ngathi ayiyeka mina mntanami. Ngiyakhumbula. Shiya phansi ingoma.